Angibingelele yimi umdidito kaNtombela Fred Wamnyathi uMatoto abheke imali nobheke intshebe uClevo ongafundile cha mina wami ekucishe kuzoba mbalwa nje kuhle ngokuqina ngiyabonga bominister bami basenifikile lapha nizoyibotha ihlala kuphi kodwa engifisa ukusho ukuthi njoba nifikile minister no MEC la ku ward 5 banisilekelele ngestorage yaseBhokwe kusela indawo yaseMnyathi nayo ine storage esigugile yaphela indle lihamba ngaphandle lapha eMnyathi lapho phela khona itha siyacela ukuthi lapha kwaMnyathi siyazi ukuthi kudinga imali enkulu ukuthi nikwenze manje kodwa kwamanje MEC sicela nisilethele itruck ezomunca lo yadoto lapha kwaMnyathi siyacela kuloko okunye futhi esicela uminister kade sacela lento yokuthiwa ama lightning conductors ikhonkwane zezulu asiyicelele kumuzi nomuzi oba mningi imizi kuyadula kodwa sicela isikhonkwane leso masifakwe endaweni sibambe yonke imizi sidinga ikhonkwane ezu40 sezizonke iward lonke sicela futhi lapha Mhlonishwa usize sinendawo lapho fabe ifakelwa khona amanzi ngamatraki itruck yaseZululand wafaka amayithanda kuphela 3 mazi ngawafakile ngakho ke siyacela futhi Mhlonishwa ukuthi silekelele ngetruck yakwaCocta ibi bafakela abantu amanzi siyazi uKhombethu usenza umchunu use-intervenile ikhona ikontrakt ezofaka amanzi kulezi ndawo kuthiwa spring protection and boreholes kodwa abakawatholi noma ingafika ikontrakt iwafaka bobe bengakawatholi sicela ikhathi bekusatshezwa abantu bebe ba deliver amanzi ngetruck ilokho Mhlonishwa asengidluliseni sikucele siyacela futhi Mhlonishwa ukuthi nisilekelele MEC lapha neBhokwe zinenkinga ye network uma ngaba nje khona izaba engahle lenzeke eBhokwe inetwork nakwaNtabankulu nakwashila nasemgobhozi sabe sisizakele futhi ngalokho okunye minister sicelayo la kune project minister kwathiwa iTriangle electricity project ngangise ikhansela ke inkosi yami lezo sikhathi 2016 ya implement imali yayiphuma kwaCocta ngaphansi kaBamu noMsadu bese uMEC kwaCocta yaphela ke imali abantu sebefakele konke igxobo nezigubhu banikwa namakhadi kaEskom endaweni yasemaleni eshoba still today abakhanyiselwe labo bantu siyacela ke minister ukuthi kuthumela abantu lapha ngoba wena uphethe umasipala zibambele wena manje ngoba sehlulekile kumasipala wethu thumela ithimba ezobheka ukuthi kwenziwa kanjani lapha kukhanyiswe lapha uma kukhona imizi eshota ngegxobo ifakelwe igxobo la imningi kakhulu minister lamizi i80 imncane kakhulu okugcina minister usisize mama lapha neWard 12 eMondlo kwaJimane sakhumbula ukuthi kune implementation wayenza kagesi lapha ya eya include umuzi wenkosi yaMazaretha unyazi lwezulu esasucelele siyacela ke MEC ukuthi nakhona kule nyanga nje ezakameya ayithi iphele bisithule kwinkontrakt ezofaka ugesi lapha neWard 12 ngiyabonga yimi umdidito kaNtombela Fred Wamnyathi